South Africa sanibonani nibingelelwa inkunzi madoda uqumba amaqumba lalaqumba lesele lentaba nibingelela umbhinyili into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha. This is season 2 endakudlalwa nezingane bikelela bukhoma ngaphansi kweshow enkulukazi ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina igama ke le TV uhlanga media sitholakala lapha ya ku YouTube mawungena nje ku YouTube uthi nje uhlanga media bese ukhithima lapha ku subscribe futhi nje ncifa ukwenzela ukuthi sonke isikhathi mangabe khona into esiyifakayo izothi ibhanya kuwena njalo ngolosithathu siyaposta uhlelo hwayi mina ushintsho lubalekile ngaso sonke isikhathi kodwa ke okubhlungu kakhulu namhlanje sibhalelwe umfana osemncane and ubhlungu enhlizweni ngoba washonela umngani wakhe ekushoneleni umngani wakhe uma kamngani wakhe akamkhulumisa akazi ukuthi waye umngani wakhe ngamkhulumisa so ziningi abantu inkolelo abanazo emhlabeni so ngeke uze wazi ukuthi waye ngamkhulumisa because uyaveza ukuthi into la qale khona ungamkhulumisi uqale la eseshonile khona umngani wakhe kodwa ngathi umngani wakhe esaphila yonke into ayihamba kahle ake sihambe sohlala nale already phansi bafethu sibheke ukuthi labantu laba singabasiza kanjani bangabuyisana kanjani ifuku ukuthi khona okurongo kwenzeka kodwa njengamanje umfana usalahlekile akazi ukuthi yini ekuyiyona yona igama lesho ihwayi mina ungakhohlwa njalo ngolosithathu ake sihambe sobheka kodwa namhlanje ukuthi kwenzakalani lapha mbukeli siyakubingelela lapha ekhaya ishow ihwayi mina igama le TV uhlanga media siphakathi sizokhuluma nangoma ngodatshana nje oluthize ekudinga ukuthi sithi ukulibheka ukuthi mhlambe malidinga ukulungiswa singalungisa kanjani mami siyakubingelela sakamukela ohlelweni yebo ninjani siyaphila siyajabula ukuthi ube khona siyathobeka kakhulu siyabonga nje ukuthi usihloniphe bakwethu sibancane sibangaka ukuthi usondele mangabe sikubiza igama le TV ke lesikuyona njengamanje uhlanga media le show itholakala lapha ku YouTube nawe mhlambe uma uthola ithubu ungavakasha lapho uthi uyochecka nje ukuthi ihamba kanjani uzozibona nawe phela nomakhelwane bakubuke yeah mami sifisa ukwazi kabanzi ngawe ngaphambi kokuthi sifike odabeni namhlanje siyafisa uqale sazi ngawe ukuthi umuntu kanjani usuke ekhaya kanjani and stuff yabona siyakwazi ukuthi uma Mngcobo siyafisa usitshele kabanzi ngawe ukuthi okay njoba uma Mngcobo mhlambe ekhaya kini uzalwe uma nobaba bebeshadile mhlambe isibongo sakhona ubani izingane zakini izingakhi nikhule kanjani staff lezo zinto ekanjalo oh hayi mina ke ngingwakwasithole ngase ngiganela kwaNgcobo ekhaya ke uma nobaba babesithole nje saba u4 ngebhadi ka basekhe emhlabeni na dadwethu nomfowethu nababasekho seseke sibabi nje nodadwethu naye ke uyiganela uhlezi kwakhe awunaba nenhlanhla bakithi nagana nje hawo waba nenhlanhla impela ingabe kusuke sekutheni yazi kweminye imizi uthola ukuthi izingane nje zamantombazane ziningi phela kodwa lutho kuyagqoza la lokho zene kugana wawa thina sagana sibancane nje nodadwethu ba mina ngicanda ngagana ngino 21 usisi wami washada emncane kakhulu kuyena wayeno 18 yazi khona lento komuntu akathi umuntu mabegane esemncane usuke ezithathile engazithathilanga yini choice kusuke ngesiyi choice yakhe ukugana mhlawumbe usuke ephushwe kubo mhlawumbe una21 nje wasewunomuntu ngase nginomuntu engithandana naye phela kuhle wena ngane yami ukugana usemncane ngoba uthi ukhulu bamdala vele usiyayazi impilo yalapha emzini wakho ukuthi kuphilwa kanjani la ekhaya akubanga khona ukuhlukumezeka hayi ngagana nje futhi ke mina ngaba nenhlanhla ngisho ukuthi inhlanhla phela ngazi noma ibhadi noma yini umyeni wami ngamfica nje enodadewabo yedwa ngayishadela sahlala nje vele sizingane kuleli gceke nje saze sakhula sababadala ngamfica ngasenabo vele abazali kwajwayeleka so uthi mawukodwa ukuthi ngiyekhaya yey wake weza uvela usukela umzo womuntu uthi kusekhaya hawu kufane leimbuzi ifane neimbuzi zalapha hayibo futhi nje mofi kwamukeleka kahle kodwa ikakhulukazi lokulethile mayifika kwaphatha ngezandla ethofozela hayi into fontofa kubalula yonke ikwazi ukuthi mangabe kunezinto mhlawumbe engathi awuzwani nabantu balekhaya kuba yena phambili yokukhuluma hayi phela uyena ofanele ukukhuluma noma ngakuwena ngaso sonke isikhathi yebo kodwa make kwabheda kuyena hayi yonke into yaphela wathi ungqofwa naye wafike wangqofa hawu sekubhedile ngiyajabula mawami manje ke mangabe sowulukhuzele sowuganile ke kwahamba kahle yonke into izingane zabakhona sayithola izingane ezimbili ngathola umfana nentombazana qedile ufunana kodwa ke ngebhadi ke angisenamuntu kanjani intombazana ngathi ngiyiteta nje yadlula emhlabeni ngasala nomfana ke naye bese elako 18 19
naye futhi wayesephinda uNkulunkulu emthatha-ke mntanami lokho ngisho ukumbi. Mana kahle umkhwena usekhona kodwa yena. Yasekho ubabungcwabo kade ashona naye. Hey. Isona simo-ke nje lesi esingiphethe kabi ekhaya ngoba phela sengisele ngedwa ngoba noSikwiza wami lo naye wayishadela wayela kwakhe sengihlala ngedwa nje ekhaya. Isalukwazi esalumkhwena sesashona vele. Ngasifica vele singasekho-ke nomkhulu. Ngihlele ngedwa nje kanje ngoba lezi ngane zami zidlule isencane nazo ngoba lo washona ngimbelethe. Lo umfana naye bengakabi nangane. Kahle ngoba ube na 18 years naye wadlula futhi. Ubani oshona kuqala la kulabantu ubaba noNdodana? uNdodana ushone nje kunonyaka ushone kulonyaka odlula uNdodana. Ngisakusha kakhulu kwakhe. Ubaba yena basenesikhashana. Hayi ubaba una 3 years balandelene eduze. Uqala sokujwayejwayela. Balandelene eduze nje bengisathi ngiyajwayejwayela ukuthi sesisele sobabili nomfana nangu-ke naye sehamba. Awuphephisa mama bakithi. Cha kwazi bakuphi. Kubi kakhulu-ke kubi kulolo side. Hawu umfana beneminyaka emingaki? Beno 18. Hayi ngeke lo muntu usemncane kakhulu. Besafunda noma? Uqeda isikole no 16. Lo kwasho ukuthi besanda kuqeda ke esikoleni wathi uya-apply wangathathwa besithemba-ke kulo ukuthi hayi ngeke phela ageje iminyaka emibili nakhu-ke sedlule emhlabeni. Ayo cha sabuhlungu isimo sakho bakithi. Kubi kakhulu-ke mase kukhuluma ngalezi nje somndeni kubi kakhulu. Manje-ke ekushoneni umfana ubulawa yini? Ibuhlungu kakhulu leyo mfana ngoba akagulanga kenzakalanga lutho. Kunomfana lo obejwayelene naye ukuthi uThamsanqa. Unakho-ke phela umsakaza wasendaweni nomfana odumile nje waziwayo lapha ngasekhaya. Umfana nje nami bese ngimthatha soingane zami phela ngoba vele nakho anginangane eningi bese ngithi nayo senjengengane yami bejwayelene nalo mfana wami ngelilanga wafika nje wamthatha sekuqala ukuhwalahwalala. Bafike nje badla wayesethi basathishelele wathathwa uye futhi lo mfana. Bahamba ngabona sekungena omakhelwane sebegijima sebethi angiphuthumela khona into esiyenzakela. Uma ngithi ngiyafika lo mfana wami uSipha uselele eduze komgwaqo ushayiswe imoto. Hayi wena. Ubilo. Lo uyakhala nje uyehle yenyuka nawe uyakhala ke nami ke angibange ngisazi lutho ke ukuthi emva kwalokho kwenzakalani. Manje emva kokuthi ke kwenzakalile lokho mami inhliziyo yakho uyakutshela ukuthini ngalomfana mhlambe lo osele? Kulo mfana khona into engangiyilindele ukuthi bazoyenza mhlawumbe emva komncwabo uzoze ezongixoxela ukuthi kwenzakalani kwayile monto eyamshayisa kwakuyikabani ngoba kwamonto phela ngafika esigamekweni kwathi imoto ibalekile akwaziwa. Lo masimbuza lapha bembuza abantu akakhulumi ngase ngiba nokuthi ke mase kudlule yonke lento mhlawumbe uzofika ezongixoxela ukuthi kwenzakalani akazaphinda umfana afike. Hayibo noma ngihlangana naye lapha endleleni mayithi sawubona ngivele ngithule ngoba ngicasulwa ukuthi akezanga ngane azongitshela kwenzakalani ngengane yami ngoba okokuqala uyena wafika wazoyikhipha endlini. Abantu bakubo umfana mhlawumbe ngaba abazali bakhe ngabe ubani ngoba ngicabanga ukuthi makwenzeka into kanjalo abantu bayakwazi ukuthi besukume besondele ukuthi ayibonaka usizwa kuthiwa inkosi yami singasiza singalekelela kanjani uyabona. Cha bona beza ke ngasikhathi kusenzakala isigameko baletha ke lawo marice njengempuphu njengomakhelwane phela kuyayi kube nokusizana makwehlisa esilindana nokuthi nje bayazi phela ukuthi mina ngumama oyimele ubaba wekhaya akasekho bathenga nje njengomakhelwane baletha kodwa nganginakho ukuthi mase kuphele yonke lento bazoza nengane yabo bezongilandisa ukuthi kwenzakalani akaze befike kuze kubi manje. Hawu bakithi umoya wami nje ubhlungu angikuthola ukuphumula. Kufanele kodwa mama yazi kufanele mangithi ngiyabuka kufanele phephisa Nceba. Kodwa ke mhlawumbe ake ungitshele ngalomfana lo inhliziyo yakho ayimnikeza uxolo. Ayinginike ukuthula ngoba nginokuthi unolwazi khona lokho akwazi engakwazi mina lokho engangifisa ukuthi azongixoxela khona. Imama manga ke mhlawumbe ngelinye ilanga uthola ithuba lokuthi kuthiwe akasondele mhlawumbe eduze nikhulumisane naye ungalijabulela lelo thuba kanjani? Angeke ngisho msakazi ukuthi ngikhulume naye ngiyobona ngalolu la ngefika ukuthi mhlawumbe imoya wami uyokwehla ngikhulume naye noma kuyongavuma ngazi ngiyobona ngalolu la ngasekwenzeka kodwa nje angikho happy ngaye ngoba ngangilinda ukuthi uzoze ezongitshela kwenzakalani namanje angazi kwenzakalani ngengane yami. Ukuthi mhlawumbe angijaji angisho ukuthi ngiyajaja noma ngithini ma umuntu
owazana noJesu noma mawumuntu okholwayo okholelwa entweni ethize noma okholelwa emntwini ethize iyayibe khona lento yesibindi nokwazi ukuphokophela kwezinye izikhathi ngenxa nje yomthandazo ukuthi isimo sinje kodwa ngizodlula kulesi simo khona kunjalo mhlambe okupho osukwenzile mhlambe uzama ukuhlisa lento engafuna ukuxolela lo mfana noma mhlambe konke uyakuzama kodwa akukho okunikeza way forward akukho kwenzakalayo ngoba nokuthandaza nje mina ngumama okhulekayo kodwa selokhu kwenzakala nje lento kaSipha angisakhuleki ngivele ngiyilalela ngoba manje ngivele ngibe nombuzo wodwa ukuthi kwenzakalani inhliziyo yokuxola mhlawumbe simbe mangahle ngazi ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ngiyoxola ngazi noma angifuni ukushonisa ilanga ngicela ukubonisa nansi video la ivideo yalomuntu okuyena osibhalele wathi asekubiza ngoba ufuna ukuhlala phansi nawe akhulumisane nawe unodatshana oluthiza afuna ukukhuluma nawe naku kokubalekile kunako konke ukuthi uma ngabe fika noma ngathiwa nizwene makuthi khona ekudinga ukuthi nikulungise ngicela ukuthi sizame ngako konke okusemandleni ukuthi singakhushukelwa imimoya sizame ukuthi sikhulumisane makuthi akulunga makuthi kuyalunga siqhubekele phambili nempilo. Okay, ngicela nje uzobe soyilalisa nje ifoni kanje ushaye uplay la ezantsi ubukele ke lapho ukuthi uthini. Hayibo. Wengathi lengane ukuthamsana nje lona. Uyena nothokoza kumina? Yebo. Ayangifuna ukumbona lo mfana. Isikhohlakala sengane sabula lengane yami ngoba nginakho ukuthi mhlasimbe yona yadudula lengane yami etruckini. Kanti uzalapha uthunya yona lengane. Angifuna ukusibona isikhohlakala salo ngane mina angisifuni nje. Angisifuni amehlweni. Njengoba bengisho manje ngithi mina mhlambe kungakusho ukuthi mhlambe kube khona indlela kuyaxolisa kakhulu. Ngiyazehlisa. Njengoba ngisho ukuthi mhlambe uma kwenzeka ifika ngiyafisa ukuthi kube nendlela mhlambe eningakwazi. Awukanti uzokhuluma indaba lesikhohlakala sabulala umntana lengane yayinomona ibona umngane wami kuphela kwawo ngiyiphethe kahle kuyona yadudulela ingane yami etruckini sifuna ukuba ingane yakwami yona angifuni ukukhuluma indaba yalengane angiyifuni kodwa manje ngiyakhumbula uke uvezile ukuthi into wawuyifisa wafisa ukwazi ukuthi yini eyenzeka ngaleli langa. Ngiyafisa ukwazi kodwa angifuni ukumbona lo mfana ngifuna ukumbona. Ithuba uzakhela yena ke ithuba lokuthi ke nihlale phansi ke nikhulume. Mina njengomfana nje omncane mhlawumbe uthi makalingani nondodana wakho ongasekho ngiyafisa ukuthi nihlale phansi nixoxe uthole ukwazi ukuthi mhlawumbe yini yaba inkinga ukuze impilo iqhubekele phambili kahle sokunolwazi. Ukukhulu ukuzehlisa nokuzithoba ngiyacela. Sengenzela wena njengani yami ngoba phela umosha isikhathi sakho sibiza ukuthi size la e-studio kuzokhuluma lo daba kodwa nje ngokwelami side bengafuni ukukhuluma indaba yalengane ngoba sithi isikhathi kuyophela unyaka manje ingane yami yadlula emhlabeni ayizi phela nje mingibona emgwaqeni ibilokhu ithi sawubona ma angifuni ukubingelelwa yiyona angifuni no mami ngiyazwelana kakhulu nawe understand isimo odlule kusona understand ubuhlungu odlula kubona ikakhulukazi njengomuntu osele yedwa njengoba uchaza ubuhlungu ubhaliwe kwena njengamanje ngiyakubona ukuthi awukho right ngiyacela kodwa simnikeze ithuba akhulume bese siyabona ukuthi siqhubekela kanjani phambili ngoba njengamanje ezinye zezinto ezikwenza ukuthi ungabi right ukuthi awunaso isithombe noma uthi uyazama ukuspenda isithombe sento eyenzeka uyahluleka ukuspenda ngoba awukazi uzutshela into ekuyiyona yona eyenzeka kodwa mhlawumbe mangase ahlale phansi nawe akutshela ukuthi okay ngalela langa sasuka endaweni ukuthi ukuze nawe uzakhele isithombe ngomqondo saye endaweni ukuthi uyambona ngokomqondo efika lapha uyambona ephuma uyambona emgwaqweni uyabona ngesikhathi sakhe noma ngama-minutes akho okugcina ephila kwakwenzakalayo uyabona so njengamanje mawuzakhela wena angeke kufane noma sowutsheliwe mhlawumbe futhi ungamxolela umfana mhlawumbe futhi ngeke uzumxolele mina ngokwami bengisasimnikeza ithuba eyikhulumele uma kuukuthi awumxoleli ungamxoleli sekhulumile kodwa ngilungile kanti ngiyabonga akakeze sixoxe ngiyabonga kakhulu awusike ngenza ucingo la ngibona ukuthi mhlambe bangakwazi ukuthi bemfake noma kanjani okay
Yeah, mfakeni. Alright, child. Nabazomfaka nje ngekudala mama. Ngiyabonga ukuthi uvume manje. Yabonga. Bavuka manje? Kamali. Ngiright mfowethu, ngiright. Siqalisa hlala phansi noma sakhuluma naye wasichazela udaba lakhe naye ngendlela yakhe. So manje sekuyisikhathi ukuthi sikhulume nawe mfowethu. Mhlawumbe ngoba ubukele lapha ekhaya nevideo yakho futhi sidlalile kodwa ngiyafisa nje basohleli lapha phansi usitshela ukuthi ubani. Oh mina igama lami nguThamsanqa. Yeah. Mina ngibhalele la ku TV. Okay. Yini bafo isizathu esikwenza ukuthi uthi hayi no man. Ake ngibhale la ukuze ngithole usizo udinga sikusize kanjani. Oh into eyenza ukuthi ngibhale la ukuthi uma lo masihlangana endleleni mange mbingelela akaphendula uyangibuka nje engathi ubona isibhoki ayidlulele. So into eyenza ukuthi ngibhalele la namhlanje ukuthi ngifuna ningisize ngikwazi ukuthi ngikhulume naye akangichazele yena ukuthi yini leyenza ukuthi mangikhuluma mangimbingelela angangiphenduli ngoba ngiyafisa ukwazi ngempela ukuthi into engayona. Mhlambe ngaphambi kokuthi siye kuyena uma umazi kanjani uma uma umngani wami osadlula kodwa umngani wami emhlabeni besizwana kakhulu nje nomngani wami bese fana noma kumina ngoba even noma ngiye la kamngani wami bengifika nje kube isekhaya kube mnandi. Okay. Umngani wakho mhlambe mawungaku usithi nje fahla kancane udlule kanjani emhlabeni? Adlula kabuhlungu ngengozi yemoto. Kwakuyi truck nje eyadlula naye sike emgaqweni. Oh unawo ukhona shona? Yeah ngangikhona. Ngangikhona sasibuya nje sasibuya nje majidini sikhiphile kwase kuzoqala ihlobo so kumele siqaqeke njengamajidi. Okay. Wadlula ke kanjalo mhlabeni adlula ngetruck nakhona futhi itruck yamshayisa istididi into engaqondakala ngoba ngathini yasidlulile netruck nakhona kwasho ukuthi itruck inale steam lesi esikhulu umoya wakhona nje ewushiyayo omkhulu yadlula naye kwasho ukuthi abole lama truck lawa omoba lawa donsi uhube lolo lude nje impela washayisile lokugcina nakhona futhi indlela engaqondakala ukuthi kanjani because kwavele nje yadlula itruck ikhanda le truck ladlula nale yesibili kwadlula yena wathola lesithathu. Ukhona bavubukile yonke le. Ngazama phela ukumdonsa because sasihamba sobabili ngemdonsa itruck nayo futhi umoya wayo uyamdonsa kwasho ukuthi ke sasishayile kancane because ukushaya kwesikwaku yabo sishaye kancane. Nini nanishayile? Lezi zinto bathi amadamp because it's like try level pause. Okay. Mom umfowethu lo ngicabanga ukuthi sikukhombisile ivideo yakhe wambona and ngicabanga ukuthi ezinye zezinto asezikhulumile ezinye zezinto mhlambe obolokudinga ukuthi uthole ulwazi ngazo yabo and umbuzo yena benawo ukuthi mhlambe njengoba ungamkhulumisi noma mhlambe mangabe kubingelela ungavumi uyafisa ukwazi ukuthi mhlambe ngabe siphi isizathu because ngolwazi analo ngaphambili nengakasholo ndodana wakho beni right naye nikhulumisana kodwa uthe ngashona ndodana abangasamkhulumisa mhlambe ngabe mawami isizathu esikwenza ukuthi ungamkhulumisi isiphi makuthi kunombuzo nawo nangu khona phambi kwakho umbuze lo mbuzo ekuphendule njengamanje. Impela ngimkhulumisi lo mfana ngoba into ayenza nje wenza into engangayitshela engahlayenza. Ubefana nengane yalapha ekhaya lo mfana. Ehlala nengane yami noma ingane yami ingekho mangifuna ukuthuma ngithumele kubizwe yena efana nje nengane yami kodwa kuthe mase kushona ingane yami yena akasalibeki unyawo lapha ekhaya. Ingane yami kubeni uyena wafika wazoyikhipha endlini ihlalele. Futhi nje khona sesingicasula kabi. Yindaba yoniqamba manga ukuthi ingane yami iyayiphuza. Cha yini uqamba manga angiqamba manga wenzani ukuthi ngalo lasuku akusina ukuthi akusona into esijwayele ukuyenza futhi sasiqala nokuqala wena ke kusho ophuzile yami ingane engabuthinta utshwala nhlobo sidala. Cha uma uyaphazama lapho ngoba ingane
Ngiphazamaphi ngoba wena okhuluma iphutha la phambi komsakazi naphambi kwabantu laba bazosibuka la ka TV uzoqamba amanga wena uthi ingane yami yayidla utshwala. Uyazi nginakho ukuthi ingane yami wena wayifaka imoto etruckini. Awu kodwa Nginakho lokho. Nginakho ukuthi wena wawunomona ngoba ingane yami ngangiyiphathisa okweqanda kukuphela kwayo. Wawusucanda ngizothatha wena ngikwenza ingane yami mina. Ngiyaxolisa ngiyabona ukuthi nisenenkulumo and ibalekile lenkulumo eninayo. Ibaleke kakhulu lenkulumo eninayo nobabili. Kodwa engizama ukuthi ngikubalekele lokho ukuthi uma abonakala njengomuntu engazothi uzama ukufihla indodana yakhe noma uzama ukulwela ukuthi indodana yakhe engabuthithi utshwala. Uyabona uma ngabe izingane zihamba zombili amahlazo zazana zombili izinto ezizenzayo lapha ngaphandle and wena njengomzali akukho nomncane okwaziyo wena wazi indodana wakho wamzala la ngaphandle kwaziyo omunye umuntu kufana noma ufika esikoleni uzothi uyafika esikoleni kuthiwa ingane yakhe ilida kambe ingane yakhe ayibahlonipha othisha kodwa wena kwakhe iyahlonipha uyabo sikhuluma ngengane ekufanele ukuthi uma ngabe umngane naye ekhuluma ngayo umngane naye ukhipha amaqinisayo lawa wena ungawazi so asikho isidingo sokuthi uzama ukuthi ulwisane naloko ngoba ukhuluma into ayaziyo ngomngane wakhe so uma ukuthi babethintile ngalolu langa kusho ukuthi babethintile angaze ngiyibone mina ingane yami iphuza utshwala ayikho nayo kwenziwa yini athi ngoba iphuza ibiqala ke nokuphuza ke ngithe iqala ke iyayisifakwa yini emotweni etruckini ayifakwa ngawuye lo ngicela masibuze ke ngicela ukubuza kuyena lo mbuzo ngicela futhi umbuzo uzwile ngicela ukuphendula uma uthi yini ayimfaka etruckini njengoba ngisho nje ukuthi sasiphuzile kodwa sasingaphuzi ngalendlela leyo ukuthi noma sihambe emgaqweni babone labantu abantu babone ukuthi labantu laba baphuzile so sathi sikendleleni futhi ebuyayo because sasihlangene namajita sibaningi nje futhi sihlangene ukuthi cha siya celebrate so sesikendleleni ebuyayo kwaqhamuka itruck iqhamukeni itruck isiyayixoxela siyabona nje ukuxoxa lokho ukuthi siphela abangani kumele sihambe sixoxe maqhamuka itruck yamdonsa ngestim itruck yamfaka ngaphansi ngazama nami ungangamandla ami ukuthi ngimkhiphele ngaphandle manje bafo lento ngichazela wena njengamanje yini ungazange uzithathe ithuba lokuthi uthi no ngicela ningiphelezele mhlawumbe ekhaya kini uhambe uyoyichazela uma wakhe njengomuntu mhlawumbe obengafisa ukuthola ulwazi olufana nalelo ukuthi mhlawumbe ingane yakhe ishone kanjani ngoba mawuzothi ingane yakhe ishonile kuphelele lapha kuzwakala kahle kodwa mawuzochaza indlela eshone ngayo kwenza ukuthi nami ngibe naleyanto ukuthi hayi no bekufanele why ungazange uzuthathe ithuba lokuthi uthi hayi awusondele engane nokuyena uyochaza engakusho ukuthi indlela okwenza ngayo emva kungahlukumezeka kwayimina uqobo because bekumngane wami besisondelene naye kakhulu so emva ukuthi nje kwenzele yasigameko ngalimala kakhulu nangokuthi nje namanje futhi kusabhlungu hayi ukuthi ngalima namanje nje ngisanayo lokuthi mangihleli kube ngathi uzoqhamuka yabo so ukusondela eduze kwakhe umama ngimchazela ukuthi indodana yakhe kwenza kanje kanje ngibona ukuthi nalapho ngimvusela ngesilonda bo mhlambe yena usezama ukuxola mina sengiphinda futhi ngibuyisela leso silonda so ingawo ngicela nani ukuthi nibe khona ukuthi mhlambe makukhona nizo understand umama ngibona ngoba mhlambe ukuthi ukucabanga ukuthi mhlambe into ekwenza ukuthi into eyenza ukuthi angakukhulumisi noma angavuma umbingile mhlambe it's related to indlela okuhamba ngayo indodana yakhe noma mhlambe irelated to indodana yakhe kodwa akona bekuba khona kodwa hayi ngaleyo ndlela ukuthi mhlambe kwenziwa ukuthi mhlambe uma ngibona ukukhumbula indodana yakhe bekuyilo ukuthi mhlambe uma ngibona ukukhumbula indodana yakhe unaloko ukucikeka kube yilokho nje kuphela bengingayicabanga ukuthi mhlambe kwenziwa ukuthi indodana yakhe yashona mina ngikhona ngaphinda futhi mina ngangachaza ukuthi kwenzakalani bengayitshela kanjalo kodwa mawami mina ngokwakho ukubuka nangendlela mhlawumbe akachaza ngayo lokho akuchazayo kuyayenza sense kwena noma umqondo kuyawenza noma mhlawumbe ngokwakho khona okunye okuhlukile uma kukhona okuhlukile mhlawumbe ukupho nakho anginakho umsakazo okuhlukile inkinga engaba nayo ngelanga bezongibikela ukuthi ingane yami isishayiswe i-truck lapha yena akabangesalandela ukuzala kwaze kwafika esigabeni sokuthi ingane yafihlwa ingane yami ngayitshela ukuthi uzobuya ezongichazela njengomuntu okwenzeke isigameke khona wathula wangeza nganginokuthi ngoba vele ubazi la ekhaya bebobabili lena nalomfana wami kusho ukuthi yena usezoba mningi phela la ekhaya ezongiduduza
njengokuthi besefana naye nengane yami ngavele ngambona ebheka le engishalazele efihla amehlo enza zonke lezi imanga ukuhamba kwesikhathi uselokhethi sawubona ma kanjani ebalekile kwenzeka isigameko mina fanele ngivume uma ngibingelelwa uyena engizange uzongichaza ukuthi ingane yami kwenzakalani ngayo ngeke ngikwazi ngeke nabazali bakhe ngangilinda ukuthi bazoza naye bezochaza ukuthi kwenzakalani bavele bayihlalela kwatholakala ubani ongavuma leyo nto kodwa beze ukuzokukhalisa beza bazongikhalisa bathenga nokwafanele bekuthenga ukuthi mama yabona angibakhulumeli kodwa uba ngabe ingekho into ongayichaza kune esimweni mangabe senzakalile ayikho vele into ongayichaza uzofika nje njengomuntu ulethe lokho kulethwa mhlawumbe unceseze nawe njengoba bonke abantu benceseze ngoba ngiyakholwa ukuthi le ingane lezi bezibantu abebehleze behamba ndawonye bekafika umfowethu amthathe babuye bephila kungabikhona inkinga ngithi nowakho futhi afike kabafa afika amthathe babuye bephila kungabikhona inkinga ishwa lenzeka ngalelo langa elalingenzeka kunoma ibani ngiyalinganisa nje elalingenzeka noma ikuphi elalingenzeka noma ngesiphi isikhathi noma ikubani wamthatha ngalelo langa naku befika babe nenkinga futhi kwaba owakho nenkinga ekubeni lo wombizile inkinga yami lapho ukuthi uyena ombizile esendlini ekhaya wazomkhipha endlini uyena futhi engaqali into behleze bekamkhiphe babuye bephila namhlanje ubuye usethule lo seyangishalazela yini emshalazisa uma ukuthi akazi lutho ingakho ke nginokuthi emqondweni wami uyena wadudulela ingane yami etruckini lo mfowethu ngaba umdudulela yini etruckini cha angikwenzanga lokho futhi uma engangikhola sasihamba sibaningi abanye babeze emva kwami abanye babe phambi kwethu angizange ngize ngimdudulele into efuthi engizibuza yona ukuthi why mina kumele ngizochaza because sasibaningi uma uyazi ukuthi sinabangana abaningi why uma ehlezi njalo uma ngibingelele ngangiphenduli why mina engangiphenduli abanye abaphendula fanele ngakuphendula ngithi wena wazomthatha ekhaya futhi wena obumngani wakhe mina bengikwazi ubufika ekhaya uzomlanda wena futhi wamlanda yini ubuza ukuthi why kube wena engikubuka kabi kunabanye kade nanihamba nibaningi akaze befike laba abafana bezomlanda ekhaya wena wazomthatha ekhaya fanele ke lonke icala ngilibize ngiligibeze kuwena ngoba wena wamkhipha endlini wena futhi ojwayelene naye angibazi mina laba abafana abanye ngazi wena mina ayikho mfethu mhlambe okuhlukile ongakuchaza ngaphandle kwaloko okuchazile ngoba uyabona ezimoni ezikanje bafu kusuke kufanele ukuthi uchaze into umnikazi wengane ngoba ingane mayizelwe isuke ngeke isazale kwesibili kusuke kuyiyona mayingasekho ayisekho impilo iphilwa kanye ngaphandle kwaleyo mpilo ukufa akukho kubuya so akukho ngakuchaza mhlambe alukho uqolo ongalicela mhlambe ayikho indlela ongenza ngayo mhlambe ukuthi uma aqolele mhlambe akukho ngaphakathi ongafisa ukuthi ukukhiphe ukubeke kube sekuba kuyena ukuthi uyaqola noma cha kodwa ukuchazile mawami ukuchazile umfana ukuthi akamphushanga futhi nawe uyakuveza ukuthi kwakumngane akhe oqina uyabazi ubungani babo angicabanga ukuthi kwangingabalula kangako angimkhulumeli kodwa akwangeze kube lula kangako ngoba nawe uyaveza ukuthi uwumuntu owalimala emva kwalonto yenzeka ngifisa ukwazi bafu ukuthi emngcwabeni waya yini yebo emngcwabeni ngayi futhi nje ngayi emngcwabeni ngangumuntu nje oyehleze khona before umngcwabo nangomngcwabo futhi kangikhona uyakwazi lokho ma usekhona emngcwabeni angithi angazi lutho mina ngibonanga ngangisemakhandleleni okwakwenzeka eminyanga ngikubonanga ngazi mina ngangilinda ukuthi nje emva kwayo yonke lento uzofika ekhaya kodwa njengoba wawukhona emakhandleleni ngiyacabanga ukuthi njengomuntu owahleze eduze kwebhokisi uma ngabe kukhulunywa lapha yakubhekwa umlando kaMufi mhlambe egcine kungena kweprogram ekuthenini usibanibani ukhulumela ubani usibanibani ukhulumela ubani ngabe wabakhulumela yena abangani mfowethu wabakhulumela impela abangani kodwa noma ngabe wabakhulumela nje lokho akusho lutho kumina ngangifuna azongichazela ukuthi ife kanjani ingane yami ngoba babe bokuthuba ephuma la endlini kwami ngiyabonga mina ma ukuthi walenza iqiniso engicabanga ukuthi noMufu walijabulela ukuthi umngane wakho omaziyo wena nomngane wakho waziwayo namnikeza ithuba yebo inhliziyo yayibhlungu kuwena ngomngane wakhe kodwa walenza iqiniso lokuthi kukhulume yena njengomngane wakhe ngiyakubonga lokho kodwa lokho akukuvimba ukuthi njengomzali ungalazi iqiniso lokuthi wahamba kanjani undodana wakho kunjalo njengoba sechazile uyagculiseka yini lo akuchazayo
into ayichazayo ngiyayizwa kodwa emoyeni wami nje ngibhlungu ngoba ngangilinda ukuthi lento ayikhuluma namhlanje into okuzothi makuqeda ukufihlwa bese yezizongichazela yona uma injengoba eyichaza kulungile akukho engizokwenza ngoba kusho ukuthi kwenzeka njengoba echaza kodwa umbuzo wami enginawo waye ngibalekela engibona ehlangana nami ekugcineni useyayiqinisa sawubona ma uyini la yembalekisa yini ekubalekisa mfethu into eyenza ukuthi uma ngingafuni ukuthi asondele eduze kwami ngalezi ayikhathi ukuthi ngangazi ukuthi ngiyamazi uma ngangazi ukuthi uzofuna ukungibuza ukuthi ngiphila ngiright yini emoyeni ngiqhubha kanjani emva ukuthi umngani wami ku-wrong yini lokho baba akukho wrong ngakwelakhe side kodwa ngendlela mina engangibuhlungu bami babu ukudlulela umngani ngangibona ukuthi uma uzongibuza lo mbuzo and angifuni ukukhuluma ngalento kwamanje yabo mhlawumbe futhi uma ngabe avoid uma ngabe bona wena futhi mhlawumbe kungenzeka avuke indaba yendodana yakho ukuthi yabona ube kuthiwa umfana wami uyaphila instuff yabo ngabe kanje ngabe manje benza ukuthi nokuthi yabo ngibaleka la yonke leyo memory ukuthi ingabuya kuma mhlawumbe ibuye imphathe kabuhlungu kanti angazi ukuthi mina sengiyona futhi yabo yes yakona ithanda ukuthi ibe complicated le ndaba le ithanda ukuba complicated because ma ubalekana nomuntu okuyena uma wamfana omunye umuntu uzoyakha ngenye indlela abuke ngazuthi mhlambe ubalekelana naye ngoba mhlambe unesandla ekushoneni kwendodana yakhe uyabona kanti wena nokunye ngaphakathi ngicabanga ukuthi ukuhlala kanje kukhulunyiswane mhlambe kuyajika umqondo kuma mhlambe ngandlela thizeni ukuthi oh kanti lento yayingeyona indlela engangicabanga yenzeka ngale kwa ukuthi mawashayiswa itrack bona lolwazi ngaba nalo ulwazi ngoba phela abantu basho ukuthi ngesikhathi befika esanda kushayiseka babuza ukuthi kwenzakaleni bathi abafana babe khona ushayiswe itrack ayangama itrack yomoba yadlula ayimanga yadlula asiyazi bafo uvele endaweni esigameko bafo waphelela khona yebo wathulela khona nje kwaphelela lapho nje okay no angazi mawami kodwa ngicabanga ukuthi njoba sechaze ngalendlela achaza ngayo mhlambe ngoba vele sekuyisimo sesenzeka sadlula yebo indodana ngeke asabuya yebo kubhlungu ngicabanga ukuthi kubhlungu macala omabili kubhlungu kwelakhe icala njengomzali kubhlungu kuyena njengomngani wakhe na njengomfowabo uyabona so ngicabanga ukuthi esimweni esikanje mhlambe kuyadingeka ukuthi uwena nje uma uke usithandazele lezi zime kanje ukucela nje nasenkosini inhliziyo yokuxola yebo bowungazi sonke lesikhathi ukuthi uhambe kanjani uyazi ukuthi truck uyazi ukuthi imoto kodwa wazi ukuthi kwenza yini kuyiyona eyenzeka njengoba sechaza ukuthi umoya kwathini wazama ukumdonsa kwathini naye uyazama ukuthi umfowabo noma umngani wakhe aqhubeka aphile kodwa uNkulunkulu wanqaba uyabona ngiyafisa ukuthola enhlizweni yakho ukuthi mhlawumbe umnikeze le ndawana angazi bafana mhlawumbe kodwa ngicabanga ukuthi kufanele uxolisa makuthi uyadeserve uma athole something ephuma kuwena yebo awunalicala kodwa umlandile undodana ekhaya wahamba naye uyabo akukho mhlawumbe ongakusho just ukuzehlisa engakusho mina msasazi ukuthi ngiyaxolisa ma ukuthi ngalanda indodana yakho ngaphinda futhi emva lokho ngangaseza kwena isidlulile emhlabeni ngihlale nawe phansi ngikubuza ukuthi uqhubha kanjani ngibuze nje ukuthi uqhubha kanjani ngihlale nawe nje ngivale lesikhala lesi sendodana yakho ube kumngani wami hlezi ukuba ngenza njalo ngaba asikho la sikhona namhlanje ngiyaxolisa kakhulu nje ngaloko kwenzeka kwaba umqondo wokubingana nokuthi ngicabangele mina ngacabanga ngiyaxolisa kakhulu mawami ngiyathembisa ukuthi kusukela manje ngizoba la ekhaya ngizofika nje ekhaya ngenze obekwenziwa ubafu le ekhaya ngihlale nawe sincokole nje ngaqala ngiyaqolisa kakhulu angazi mama usuzizwa kanjani ngiyazi ubuhlungu kodwa amazwi ngicabanga ukuthi asuke enhlizweni mfana cha umsakazi ma ingane ikhuluma kanje ba nami phela
bengingenalutho olutheni benginalo ngayo lengane mhlawumbe obengathi ngiyibona ngathi imbi umntanami sakhona bengiyibona iyinhle iright ihlonipha bephila nami kuyingane yami ngiyithuma kodwa ke namhlanje ngoba isikhuluma kanje iyangichazela ukuthi umntanami wadlula kanjani nami ngicabanga ukuthi emoyeni wami sekuzoba ngconywana lobu buhlungu bengibuza uyabona ngoba usechazile umfana ukuthi kwenzakalani futhi naye uthi usezoza ekhaya kwalokho ungezi kwakhe ekhaya mina bekungixaka ukuthi waye ngeze ekhaya ekubeni wakwazi ukuze ezokhipha ingane yami yabuya isithule kodwa ke mayisechaza kanje uma kuyiqiniso kodwa mntanami lo ngitshela lona ukuthi ngempela nahamba ngoba angeke ngiphike ngize ngime ngemlenze yombili ukuthi ngempela umntanami wayengabudla utshwala ngoba njoba echaza nje umsakazo ukuthi izingane mazingale zenza into zazo esingeke sizazi thina singabazali uma kuukuthi ngempela kunjengoba wawusho kulungile mntanami ngiyakuxolela uyabona ngiyakuxolela kuzodlula nakumina mhlawumbe ubuthongo sebuzokwehla ngilale na kahle ngikwazi nokuthandaza ngoba bengakwazi nokuthandaza umsakazi ngesimanga salengane angazi mhlawumbe noma ngabe sengiyagagamela noma ngabe mhlawumbe sekuyihaba kodwa ngiyafisa noma i-handshake nje uqhawula ukuveza uxolo ukuthi mhlawumbe kuyadlula kuyaxolelwana siyayidlulisa mhlawumbe siqhubekela kanjani phambili sengingakhulunywa nangaleke kwamakhamera lokho impilo mayiqhubeka bafu ungamqhawulo ma ngokuthi konke okukhulumile kuyikona Yabonga mama. Kulungile mntana, kulungile ngane yami. No, siyabonga kakhulu mama. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi ilokhuzana ukuqola nje kukodwa kuveza enye inhliziyo emntwini ukuthi okay, isimo sinje ngiyasibona konakele kunje kodwa impilo kuziqhubeke angixolele siqhubeke nempilo yebe zenzekile izinto ezenzakalile isibindi leso mama siyabonga kakhulu ukuthi ube nesibindi sokuxola siyabonga futhi ukuthi ube nesibindi nje sokwazi ukuzozehlisa ukwazi ukuthi uqhubekele phambili because kahle kahle bowungazili ukuzozehlisa bowufuna ukwazi ukuthi yini le bangela ukuthi angakukhulumisi uyitholile ngibonga ukuthi uyakwazi ukuthi uzehlise kuyena ngibonga ukuthi futhi ukwazi ukuthi umchazele into ekuyiyona eyenzeka ngenkolelo ukuthi lento eyichazayo yiyona futhi iyiqinisa ngithi okay ngicabanga ukuthi mhlambe nabasekhaya kubo mhlambe bayadinga ukuthi babuye basondele angazi hayi bengafika ekhaya anginankinga mayizofikile kuba umfana wabachazela uma ngabe befuna ukuza bezongibona ekhaya sixoxe angisenankinga ngoba usechazile lo mfana ukuthi ingane yami yadlula kanjani emhlabeni yona into ebingiphethe kabi siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu ngane yakwethu siyabonga sozozama indlela ukuthi uhlanganise uma nabasekhaya kini futhi ubatshele ukuthi into ebebangela ngakukhulumisa bekuyini akukho lula uzela ingane ifike izothathwa umuntu ahambe nayo yebo bekujwayelekile ukuthi niyakwenza kodwa namhlanje akabuyanga wakho umntwana wena wagoduka so ngicabanga ukuthi namhlanje mfowethu ijokobo ulithwele noma ijoka belithwele lithe ukusuka bukele lapho ngasekhaya ubukele uhlanga media ku YouTube igama lami mina ngoqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba ake siphinde sibonane futhi kwi next episode qebu no ngicabanga ukuthi ibhlungu kakhulu into engiyizwe namhlanje uyabona uma ngabe ingane zizwana zibangani uma ngabe enye ichaza impilo eziyiphilayo mawumzala unalelungelo lokuphikisa because le ngane ziyazana and impilo eziyiphilayo zona ziyazana if ukuthi ziyadakwa ndawonye iphuza zombili ziyazana mwaziphikisa ziyazi zona impilo eziyiphilayo leyo kuthatha isikhathi wena njengomzali ukwazi ukuthi ingane iyaphuza noma iyabhema noma kwenzakalani ngayo uyibamba kwiprocess yayo vele yokubhema ukuthi iyabhema omunye umbamba kuwena kumlomo omnyama lo mlomo nje obumnyama ukhandweni ukuthi ube mnyama ugwayi okusho ukuthi akaqalanga manje kade aqala bongamnaki uyabona ibhlungu ukuthi igcine kuphuma umphefumulo kodwa ke uyibuke uyasuka uThamsanqa uyahamba uyolanda umfana nomfana uyasuka uyolanda uThamsanqa impilo abayiphilayo emakubeni lempilo seyiyaziwa le ukuthi vele bayalandana kanje bayibangane mosibaziwe ukuthi bayibangane inkinga ukuphuma komphefumulo womunye umzali sebanale inhliziyo yokuthi njengoba lo mfana lo asinda yena shuthi kahle kahle uyena owaphusha lo wami ukube kwathiwa babe kade bengena bobabili etruckini ngabe lo mama lo wakaNgcobo uyazwana noma ngoba ingane zabo zafa ndawonye zibangana
kodwa ngoba uThamsanqa uyaphila eyakhe yashona ngeke baze bazwane. Zibhlungu lezi zinto mangabe zenzeka, zibhlungu kakhulu ngoba manje kuba khona uqhekeko phakathi kwale mindeni yomibili eyayihlanganiswa abantu abayihlanganise ngokuzwana nangomngane babo, uyabona. So uNkulunkulu waziyo ngomuntu ukuthi umuntu ufika nini futhi uhamba nini. So awukwazi ukublame omunye umuntu ongenalo icala. Abantu bayibangane kuyaziwa ukuthi bebebangane, bengamphushela kanjani emgwaqweni omunye. Uzothi omunye mhlambe bengamphusha, amphushe for ini. And kuyavela labantu babephuzile utshwala. Zingakanani ingozi ezenzakala emgwaqweni ngenxa yotshwala. Kungaba uyashayela, kungaba ubowuhamba ngezinyawo. Uma uhamba ngezinyawo uphuzile utshwala vela unaka ezinye zezimo ezenzakala emgwaqweni. Ubheka iside elilodwa mhlawumbe elinye ungalibheki bese ungena emgwaqweni bese ushayiswa imoto. And this time around akekho umuntu ongayazi i-truck ukuthi inomoya. Mayidlula i-truck kuba nomoya owenzakalayo. And lo moya kuyenzeka ukuthi uhambe nomuntu. Ake ubheke umoya nje mawuzihambele emgwaqweni kunomoya omkhulu. Kwesinye isikhathi mawungondlekile kahle noma ungondleka kuyefana. Uyakwazi umoya ukuthi ukuphushe. Uze ukuthi ebona kuntibula. Umoya mumbi ke ngoba ubonakala kodwa uyeza ukuthi kune force eyenzakalayo la. So izinto ezikanje sizama ukuzibheka abafethu siyibheke ngalo sizibheke kuma side wonke. Yebo sube sowulahlekelwe ingane kodwa zama ukubheka ama side wonke. Makumele uxole udlulise. And lento yenzekele izingane ezincane. Lo muntu akanawo umqondo ukuthi kumele ahamba ayochaza lapha kulowa muzi because uyingane. Ubhlungu enhlizweni yakushonela umngane. Engathi bengakhona esikufundayo kulesi simo salapha emzini wakaNgcobo noThamsanqa. Ngiyabonga kodwa ngoba uma kamfana lo washona ube nayo inhliziyo yokuthi azama ukuthi axole khona kunje axola adlulise ubudlelwane babo khona kuzoqhubeka buqhubekele phambili. Engathi nawe mangukuthi into enje iyakwehlela ngelinye ilanga uzama ukuthambisa inhliziyo khona uzokwazi ukuthi udlulise. Igama lami nguThabiso ngwakacele. Laqumbise lesele lentaba akukho okuningi. Xebo.